shosho mfuthi ngirasibona naye fashazi ukuthi uphela umthakathi useveza ukuthi oh holy usenikezwe imali engashintsha impilo yakhe, imali engenza izinto zenzeke, imali isizukulwane. When you talk about generational wealth, we're talking about imali enikezwe uphekela umthakathi. To those who don't know ukuthi uphela umthakathi ubani, uphela umthakathi zona lensizwa lena ihamba phambili lento ukuthi abantu bokufika abahambi abashayisa ngomoya. So it's we all know ukuthi money talks. Phela umthakathi ezingenza ukuthi unikezwe imali eshisiwe, and uyaqaqisa ke lana ezingenza ukuthi uyasho ukuthi le mali unikeziwe imali alaphela iminyaka ngeminyaka isizukulwane nesizukulwane. Can you imagine how many millions are those? Okay, so uyasho lapha phela umthathu ukuthi bathi ngithe oh no, I'm not taking that month. All I want ukuthi kubuyiswe izwe kube indawo right. But lokuthi ninonosele ngamali, oh no. According to Panamzad, but anyway, asingada khona amagama sidedele video neIsrael unofakazi laba bazosho aba unofakazi. Kunemali engiyinqabile ngeke ngiyibale ngoba abanye babantu ababekhona mhlawumbe ngikwa leyo mali ukhona naye la. Kunemali enkulukazi ebezongenza mina nezingane zami nomzukulu wami aphile. Ngayinqaba leyo mali ngenxa yeso. Baningi engibatshelile bayazi. Ney'nsizwa engihamba nazo leyo nto ziyayazi. Akusifuni yona imali, sifuna kulungiswe.